abadala umbuzo wokuqala ukuthi okay manje wena umuntu omdala manje ubusuyaphhi le kaMfene ufikile kaMfene nawe hayi kancane kakhulu ngihlalile eminyaka hey khona bashaya izandla bami kanje manje ngenyawo abosister bami ngiyabazi bona hayi nabadala ipusulu and manje wena ngathi lezi zomthetho uyabona lama timer lawa strict lawa into yenzeka ulana ke ngithese ngisebenza nje kahle futhi ngeke ngiqamba mangithi mhlambe nganginenkingi angisenza kahle imali right impilo right yeah hayi ngisebenze kahle ngisebenze khamba isikhathi ufika umbaba umngani wami kwengibize ngegama afike ekhaya athi aduma njani futhi uhleli hayi futhi ngihlala ngi-offer ngisebenzi athi yazi la mfowethu unathi amajida la mfowethu afuna kusetshenzwe kusetshenzwana ubuyazi ngiyasebenza nje athi ngeke ngantshele ngemali encane imali yakho uyiholayo yabo mina ngitshela ngemali mina hayi lento yakho uyisebenzayo wena uthi ufundile ayikho lento yakho athi azanje athi ubuko sibani bani bamba ngeemoto wena awunamoto kumanje hlahlameza wena nami ngibona nali ithuba liveza hayi sethi indleba inasivalo uzoza uze kanjani ukuthi kube lula nje just nje kanjalo angikaze ngangaze ngebugebengwini licale licale elangibopha ngiqala ukuganga futhi ngishaya ngeminyaka ehlakaniphile futhi emva kalokho ngiqala ukuganga eThekwini eGagasini ngilo ngiyathela la because ngilo ngithi moto manje indaba yokubaleka kodwa hayi khuleka thina saziyo wena sidinga kuphela i-backup yakho kuphela wena i-backup mina ngazi nge-backup mina yabo hayi wena futhi sifuna umuntu thina lapha ozoma eminyako yabo akade amaphoyisa nozophazamisa hey lento ngiyivuma ukuthi ngiyasaba ufike lapha ngaphakathi eyadini akuthi ba deploy laba masengithola late laba vele ingozi malanga lesi mina nje imfene engazi lutho uyayizwi la ngwena bafika lapha naye bafika ngempela bangene ngaphakathi ngaphakathi nangime eminyango ngimi nalo mntu omunye basinikeni manje niphethe la minyango mina ngiphethe ibhamu esincane i9 lamanani lamadala wayiplangu phethe la mina ngimile la eminyango ngithi ngisamile manje angaphakathi kube nomlungu osolayo uthi something is happening mina ngiboni umuntu obonayo ilo mjida lomunye futhi lazoshaya mina yabo avana mjida ngabusi alishaye akuthelele ibhunu mhlambe ngothula aliyeliwe sukele kumsindo manje phakathi njengoba ikhuza bayikaphuma abakaphumi lapho balanga ithathiwe imali shona baleka ngamakhaya ngale komolweni qhamukele nani sisiqhamukela kamasho nanto-ke iphuthu zolizwa-ke iphuthu lenzeka phiphu intambo ziphambanayo ngento encane nje uyaboshwa futhi uyakutshela ukuthi uhlakaniphile kanti next door wakhe kunesosha uyayibuka le nto le moto lezishaphi umuntu enhle kanje kulo muzi siyamazi asebenzi lo ayi usho umlilo-ke manje yaqanela uyashaya-ke manje fika amabhunu kuyena uyazi amabhunu mayefika wahleki ebeni kufa umlungu kufa ibhunu futhi ayambambe 1 2 hayi aqala acule ngizoyifihla eduze komzi wephoyisa futhi mina yabo angazi story same uthi abusuku ngilele kulo muzi khala isicapha maphoyisa khala isicapha asikhathela sahlala lesicapha asho phakathi akuzokebhuza emqaleni ngokusibani banengivuma hayi kade sikufuna bagule ku-ceiling board laba ukuhlepha ku-ceiling board bafuna imali bafuna isibhamu ukuthi hayi akuleyo nto angiyazi so awunamanga siyazi asizile komuntu ositshelile ukuthi sinasihamba naye ula iminyango ngampela ngiyaphuma komuntu abamfake iphepha elibrown la angiboni ukuthi ubani abakansiphi leso sikhanda hayi benginamanga abazange hayi benginamanga ngabe ngabaqambela nibenzela ubulula hayi abazange basihlupha ngalokho lezo mpamane engathi ishunshi athi umjito omunye hayi ngiyakhuluma bafethu futhi uyakhulumani athi hayi ngiyikhipha mina kule nto uzoyikhipha kanjani wawukhona manje uyayifaka ecaleni ufaka nathi futhi athi nayi mina la ngangicashe khona usisi wakhona sewufakazi
usisi wakho Uboneni manje sisi? usisi uchaza ukuthi mina kunosuku engafika ngalo ngiphethe imali uyachaza kuthiwa amacala kwakuyimali usisi akuyimali nje eningi Yo. imali ihlangane lento ngizange ngiyambheka kabi ngiyamsabisa ngamehla hayi sezabantu hayi asabuseki lo sisi hey Eyaza kuhleki ihamba icala usisipho ngiyambona ubona la khuluma ngakho khuluma into okuyiyona Yeah. kodwa manje ngiyamsabisa hayi bandla hayi sezabantu khululekile ezo free hayi question number 1 life sentence Yo. question number 2 life sentence Yo. number 3 40 years number 4 40 years Bagibelisa 40 manje. 40 years liduma ikhanda hayi basithathe siyajele manje ewesivili lo bulala lo message endlela ubaba lo Yo. 7 engaka lo baba manje yabo akusalaleki ke manje kuthiwa ngofika lo baba wangala ko Great Town Ey. by 28 Ay nongolo. by 28 and futhi into enkulu yakhona uyena nje ejele wayo into enkulu phela ejele kuma 28 Ey. phathwe ngako mess ekuthiwa ngafiki Yo. uzofika umjida la 26 wangasekhaya athi hayi khuleka Dumsana lento lapho uyibona ihlangene nawe Yeah. futhi ubuhlala nathi ngala Eish. hayi uphephile yabo ekseni makuyophaka uzohamba nathi mina ke engithola ke yabona uhamba nabantu engithola sengifike ngaphakathi ke mnejele labe ngihamba nabo bayisebenzi nabe ngingazi bavele baphuma ejele Hey. that's why bona bethola life sentence Ay. bebevele bebuya ngawo life futhi ejele babuyela ngawo futhi life ngicala elifanayo ushube nje ejele uzofisa ukuthi angicotha ngenanga la ngaze ngenza uyisolo and uyibosha kwami ngiyayisola Eish. hey ngiyayisola Eish. maningi amathuba angawaluza Ay. maningi amaphutha engwabona ingakho kunengane yami yashona ngisejele Ay. baba wami ushona ngisejele uma ushona ngisejele lo sisi lo wayefakaza enkantolo kayiqa ewufazi okandula enkantolo manje esibedlela ejele kwakuyimandeni hawu nangu hawu bewayinto la alo munye hayi uboshiwe lo uboshile robbery naye futhi kanjani na uthi hayi lo wathathwa i-o yakhe Ay. ngoba yilo sisi wami ethi driver iBM usisi lo indoda yathi awusidrive siyobamba inkunzi Ay. Baba drive. ngekhathi besuke enkunzini abafana baleka bangena emotweni yakhe Ay. baboshwa bonke Ay. mhlango 18 years masubona lapho sangishalazela Aish. yashalaza manje Naye ugcokile. uqokile naye manje ezakhe Ay, inave ay, ay, na ay, uqokile manje yashalaza manje What are those cases as a common? Like abo robbery, abo violation, rape, nan. Imaphi ama cases adume kakhulu ejele? hey ngathi imurder ne-rape Ay. murder ne-rape kakhulu Hey. i-robbery khona fine kodwa Yeah. into eningi Yeah. imurder ne-rape From inkabi yonke le. Yeah, Yonke inhlobo kakhulukazi yemali. into enemali abantu asanto enemali Into enemali. uyazi uzothola imali babulela umuntu uthola imali Hey. imali esikhashana Ayi. ilobudwa ayisekho